emakhaya ke kuyona ke iMashelela TV ngimi la no MC. Yes, ngimi ke nomama abafana ke angikubingelele. Kunjani sisi? Siyaphila kanjani? Ngiyaphela. Ngibonile lapha angisho vele wena ku-MC kanye nobhuti. Yebo, bengu-MC. Ngibonile impela ukuthi hayi niyayishukumisa inkundla, kuyashukuma impela-ke umcimbi, niyawubamba nje impela, kuyezwakala-ke. Mhlawumbe ngifisa nje ukuzwa kuwe-ke ukuthi-ke namhlanje nje kube njani nje usuku lakho ukuthi-ke ube u-MC kulo mcimbi-ke lo mkhakha. Ngijabule kakhulu, ngasho kanjalo nje. Kube yithuba lami nje elingqayizivele. Bengiqala nokuba semcimbini omkhulu kangaka. Ngibonga nje ithuba. Buqala ukuba semcimbini omkhulu kangaka. Yes. Right. Nginibingelele babukele emakhaya uAnothando Believer woMashelela TV. Sawubona bhuti njani? Lapha siyaphila. Yebo ngiyaphila. Ungathini ngomcimbi wanamhlanje sibona? Sema ngicela introduce igama Neliso Kangema iJubile Mhlophe. Ukusebenza seBhola FM samgqibelo. Sathina ngomcimbi kaGatsheni owesibili-ke. Sasikhona uqala umcimbi. Kale sokumuntu singalike nje 1 emadolobha sihamba noGatsheni Sokwenza kakhulu ngoba kusho ukuthi nami lento eyenzekile lapho Igatsheni konze uPhongolo kukhulu kakhulu thina. Yebo siyajabula, siyabonga ukuba nawe. Sibonga. Yes.